Abantwana abaphila kwelikhaya. Cela abantwana abaphila kwelikhaya beza ngokukholelwa baqhubeke impilo iye phambili. Ngishokuni ke bohlophe, ngishokuni ke komzebele, ngishokuni ke umgungu, ngishokuni bobabheki, ngishokuni ke bothumbeza. Thawube cosi bogogo lishonile. Cela bonke abaza kule ndumba lebeza ngokuthemba, beza ngokubona imisebenzi yakhona. Thakube nokuphila kube nokukhanya. Inikeza amandla ngoba unanamandla mina ngaphandle kwena. Amandla ngawanikezwa nini? Idlozi elikhulu elangigcobayo lathi hayi yosebenza lo msebenzi. Akuvesanga nje umuntu ehlula isikolo azibona sekuthi akalapha bengumelaphi wendabuko. Ndibizele kulento. Shokuni ke abantu abadala, ngishokuni ke mathamba amhlophe alelo kuthula. Memeza wena. Memeza wena gogo. Memeza wena unamandla. Takube njalo umsama, kube njalo ethongweni. Ngiyakhuleka madoda. Sikhuleka nabagulayo abaseyibhedlela abasendaweni. Sikhuleka nabanezistroke, sikhuleka nabanezifo zokuwa. Sikhuleka nabafuna ingcebo, sikhuleka nabangathola imisebenzi. Namhlanje niyabaphahlela abantwana yabacelela. Bonke abathatha izinto zokuphila lapha. Bathatha izinto zokuphila. uSolomon befika kuso sisigole ekhala. Thina namhlanje nje kalanga ebusuku nje niyabaphahlela. Memeza kuwe gogo. Memeza kuwe umuntu omdala, memeza kuwe salukazi. Wena onamandla. Sho kanjalo nje nozimadlozi nabo. Okholelwa idlozi nongakholelwa kanasona. Kodwa nathi ingane zenu nohlezi nisibheke njalo. Sho amathamba amhlophe. Thithokozani bogogo. Timaluju emakhosini. Hlodlo bashise. Mathamba amhlophe. Gogo, dazinto okuhlanipha. Thinto nje njengamanje. Nqola kuni ke abantu abadala. Memeza nake bogogo. Lishonile makhosi.